izibopho zabasebenzi nenhlanzeko. Mayelana izingubo zokuvikela amagciwane, abasebenzi kumele bagqoke amaguzu ama-overall ahlanzekile. Iy'ngubo kumele zigezwe njalo. Ungagqoki ingubo engcolile efanayo insuku zonke. Iy'ngubo zokuvikelela amagciwane kumele zihlukane ngombala ukuya kwezindawo zokukhiqiza ezihlukahlukene. Mayelana izindlu zabasebenzi abasebenza ngaphandle, kumele beshintshe iy'ngubo mebengena esangweni lepulazi. Okungcono ukuthi umlimi anikeze abasebenzi izingubo. Mayelana ukugeza izandla kanye nokuthi zihlanzeke, wonke umuntu kufanele ageze izandla futhi abulale amagciwane njalo, ngaphambi kokuphakela iy'lwane, ukuthinta amankonyane, noma ngemva ngokuphatha izilwane ey'gulayo. Ulwazi labasebenzi kumele kube kanje: wonke umuntu osebenza epulazini uyingxenye yeqembu lokukhuselela imfuyo. Udinga ukwazi izimiso zokukhuseleka zepulazi. Uma ungazi, buza umphathi. Wazi ukuthi izimpawu zesifo zamatele zinjani. Ubike zonke iy'lwane ezigulayo.